mangaphane ukuthi uyasola ukuthi hayi ngeke angathi usisi ispice usifake kakhulu uyasola ne noma uyabona ukuthi indlela zakhe zigudlela ngakuphi nzana kanjena ke thola nansi imboziso ne hayi imboziso le inyathelo thola le imboziso ne thathe imboziso uthatha umbola uthatha unkalimuzi ubese uyahamba uye kulabantu abapheka inyama yengwenye ufuna amafutha engwenye uqala upheke umuthi ubilise ubile ne ubile nje impela eside isikhathi ubese uthatha amafutha uwafake phakathi mase sekusele mhlambe 10 minutes uthi ukhiphe lento lelokwane uyiphuza uphuze imagi ekseni esiswini esi-empty 1 hour before kube khona into ozoyifaka esiswini mase uzolala futhi phuza enye imagi yenze lento izinsuku zibe u7 noma zibe u5 uphuze emveni kwalokho thola ke manje na into yokuthi uphalaze ngoba fanele silikhiphe phela idliso likasisi noma elikabhuti makukuthi uyasola ukuthi ngeke angathi amagiya asengena kakhulu uyabona ureverse usuthi ufake ureverse lo okhala nezinkawu nzana kanjena ke phuza lento ubuye uzothola yona imboziso lo ne nawo umbola ukupheke ukubilise kubile ubese uyakuphuza uphalaze ngakho ufake kancane inhlayiya zika Blue Stone phalaze ngakho I'm telling you liyophuma lonke lelo dlisi uyophila ube umqemane siyathokoza.